wasishiya ngenxa yezitha ezazazi ukuthi kunabantu abanamandla okufanele ukuthi bangayiboni inkululeko. Izitha zethu lezo ngiyazi ukuthi namhlanje ngoba sesineminyaka engama-30 sakhululeka, sesicabanga ukuthi sesiphelele enkululekweni. Asikapheleli bakwethu. Ukuba kunjalo ngaba siboshwa kulelizwe, ngabe sagcina ukuboshwa ngenkathi ye-apartheid, ngaba zange siboshwe idemocracy. Abaningi bethu ke sebephuma phakathi, sesiboshwa futhi, sesike saboshwa ngaphambili, saboshwa i-apartheid, saphinda futhi saboshwa idemocracy. Asazi ukuthi yini ke lento okuthiwa idemocracy ngoba